Ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-28 hour news ezala 28 hours a day nizifundelwa yimina. Siphinde sinamukele kulezi ndaba zaleli hora. Kubikwa ukuthi abahlali sebeveze ukungaphatheke kahle ngendlela ekuqashwa ngayo ezindaweni zakumasipala wakuleli. Bakhala ngokuthi indlela ekuqashwa ngayo ayihambisani nokuziphatha kwabo kanti iyabaphazamisa kangangokuthi abanye nje nakulonyaka angeke bakwazi ukuthi baye le kuhlolwa khona izintombi emhlangeni ngenxa yazo izinto eziyezifuneke uma kuqashwa kamasipala. Abe 28 hour news bakhulume nomunye walabahlali obeke kanje na. Hayi cha nje thina njengeyuda asiphathekile kahle ngempela ngoba nje siyaphazamiseke kuyiphatheni kwethu. Yabona nje abanye bethu babeyitshelile ngempela ukuthi thina umuntu uyohamba nje umhlanga ahlolwe kuze kufike usuku lokuthi uyashada. Manje lana eSouth Africa uthi usayibekile igqe yakho uyitshela ukuthi nje yabona yami uzoyibekela umshado. Kumane kuphuma ama-post kamasipala kube ukuthi kayikho ke nawo into ozoyenza ngoba phela siyalamba siyayifuna imisebenzi ngesikwazi ukuphila ngo-350 uyibone ke sekuphele kanjalo ke ngoba phela hayi cha i-CV abayifuni abafuna ama-CV kuthina bafuna yona nje igqe. Manje sekungekho into esizoyenza ngoba phela nathi siyathanda ukusebenza futhi uyazi ukuthi mesuke wadlula mhlambe ko-35 ungawutholile umsebenzi ungazogcina ungaqashwanga ngempela. So kungcono manje ubanike ke sothini sokwenze njani kodwa nje bekufanele ukuthi balisukumele lolu daba ngoba ayisesikhathele. Mina nje umntombi bami sengibuluze ka4 cabanga ka4 umntombi bami kuphelele indaba yokufuna umsebenzi. Sizibeka lapho ezamanje ezilandelayo nizosithola sezingamaqaphuqaphu uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Kanti ke emlaleli lapho ekhaya ungakhohlwa ukupressa ulike, upresse usubscribe, uphinde futhi ushiye nombono wakho ukuthi wena ulubona kanjani lolu daba.